What up, YouTube? This is your boy Usmaz Rooftops. Yabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. There's no formula when it comes to these things of relationships. But I, Smazi TV, I'm the answer for it. Ngiyaphila. Ngicela uchazele abalandeli bami why ubhalele ishow. So ngibhalele ishow because lately umuntu wami angina-understand ne. Unokuhamba endlini angabuyi, like it's been 7 years mana esithandana, shadile, siney'ngane, and like unokunyamalala singazi ukuthi ushonephi, simfonele ufuna kayibambi. So I don't understand ukuthi kahle kahle kwenzenjani. So that is why ngicela ishow ukuthi sike sibone kahle kahle ukuthi kwenzakalani because vele ngiyakuzwa sister. Yeah. So manje nina ninalomjito uthini 7 years sister? It's been 7 years sinomuzi shadile siney'ngane. So uqale nini manje ukunothisa la red flag? Uqale nini lo baba? So for the 5 months ne. Yeah. Okay bikano ukuthi afike endlini wabuye emsebenzini. Yes. At some point angitsho ukuthi ayisangena ama night shifts ngibuze ukuthi okay njani manje. Okay ngabe nankinga because vele kuyenzeka ne. Okay fine. Then after this singiyacala umuntu akasabuye endlini akasa-inform ukuthi there's something noshintsha emsebenzini okwenzakalani. So yeah. Ish. Bafethu niyayizwela uthini uma sister. So sister into mina ngizohamba ngiyenze is to do ama investigations ne bese sengiyabuya nani evidence ngiyakukhombisa. Umbuzo wami ogcina uthi are you sure ukuthi lo muntu ufuna sim expose la ngathi mase ngibuya ne information uthi no umuntu wami simazi lo vala ama camera yebo into enjalo. So I'm sure because the only thing I need to find out is ukuthi kahle kwenzakalani. I don't want to be kept in the dark. Yabo ngifuna ukuthi yonke into i-reveal ukuthi kahle kwenzenjani. Yabo because angisa understand ukuthi kahle ngayi yini inkinga. Yabo so that is why I want to reveal everything. Ngibona ukuthi vele is it true okwenzakalani. Ay thank you my sister ngabiyele endlini ne. Danko. Bafethu nayizwela uthini my sister? She just wanna know the truth. Let's do what we do best of which is what the investigation. Danko is thank you. Valada. What up YouTube? This is your boy Usmaz Rooftops. Yabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani. This is after the investigation. Asihlangabeza uma sister. Sister. Hello. Hi guys. Umgcine nini lo muntu wakho? The last time I saw you ubukhala uthi kuse lo muntu wami yangihlupha. It's been 2 days. And I get endlini. Yes. Angimazi ukuthi ukephi. So angazi ukuthi wenzakalani because angifoneli ifoni yakhe is switched off. So I don't know. My sister ngihambile ngashaya ama investigations wami ne ngifuna ucheck kada buka kada kusimuntu wakho lo uthini sister yo nyambona bafethu sister ngaphi uyahefuzela angazi kwenzakala sister uye lo muntu Wow. uyayazi lentombazana yona Angazi niwe ngifuna ubabuke kahle my sister buka kada uthini sister siyakiwo kanjani Bafethu nayizwela uthini my sister siyakibo kada Rooftops siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani sami sister. Let's go. Wenje uthi sister nesikhathi singakanani ntsholo nalo muntu? Oh. 7 years.
Boka wayifona mari into so. Bengazi. Babe umuntu ukuthatha ngiyakho ukufona. Simanga kuphi labantu? Ufunani kuye? Wenzani naye? Senza lento esiyenzayo yabona mos. Udidwa yini? Yini leyo? Yini into ekudidwayo lapho? Yini leyo? Yes, manje akasafuni yena. Akasafuni. Manje yini inkinga? My sister. Umuntu okhulile wenza njengawe. Umuntu okhulile wenza njengawe yena. Ucela khona into yenzayo. Unomuzi unengane. Yes wenza so. Yini inkinga? Bekumele ngithini mina? Akwazi ukuhlala emzini wakho. Yini into enzima? Yini into enzima? Uthina udlala ngenkawu zawo uthiyami. Hayi. Udlala ngenkawu zawo uthiyami uyafika bada. Hayi angifeki umuntu Wena ukhasha ke emzini wami. Oh, Hayi emzini wami. Wena uphumelele ngakho, wena uphumelele ngakho. Uphumelele ngakho. Awuyenzi njalo. Awuyenzi njalo. Ufunele inyama. Wena muzi umuntu unabantwana ufunani? Wenzani? Utampile uthiyami. Ingane zenzani? Indoda eshadile Wena bacanga ukuthi uzobamba indoda ngabantwana. Bacanga ukuthi uzobamba indoda ngabantwana. ushadile lo muntu okhuluma ngaye. Relax, my sister, wena nesikhathi singakanani ibhizinisi Wenzani? Sidala sijona. okudala nibhizinisi ngani? Mina ngazi nje ukuthi indaba yakho, vele indaba yokupheka mama akasayisibe. Baby mama. Baby mama trap. Baby mama umuntu oshadile. Yeah, ngena lapha mina, ngena lapha. Wenzani ushadile? My sister, you can favor. Uthina uthiyangumisa njalo. Utawumtshela Esesibangivalela ngaphandle. Yimona wenzani umuntu? Usivalela ngaphandle. Awuthiyami. Awuthiyami. Baby mama lo. into esizoyikhuluma Ikhona. Phelile. Ikhona. Yamkela. Ikhona. Yamkela phelile. Ngiyayifuna sesi. Uyayithatha.
Uthini usamfuna uthiyami? Ninabani? Ninobani? Hayi, ngeke. Ninobani? Umuntu angifona ifoni akayibambi. Sure. Nansi uzobona. Usukwenzani? Hayi ngeke. Usukwenzani? Bese uzobuya uzosibangela isifayela sibonda. Ushaya Relax my sister uthini asibayeke. bangekho kakhe. Umuntu angasuka wakhe ohlala emzini yabantu. Yiko mli kahlele khona. Wapha mina ngimazi. Uthini my sister senze njani sibayeke yabo bayasivalela manje. Basivalela ngaphandle sister. Yabona okukwami kuzofika kimi. Ngoba lento abayenzayo esikhashana. Sure. 2 seconds uzobuya. Ngoba uthi mina. No athi muze. Me out uthini so decided awuthiyami. So decided awuthiyami. Athi khulumela waphela shiya lo muntu wakho phakathi. Uthini? Uthini awuthiyami so decided vele. Decide. Sure. Awusamfuni my sister la. Udecide. Sandela sister. Udecide ini? Ngeke. Yini oyidecidile? Ematshwaleni uzokwenzani? Udecideni? Yebo. Udecideni? Sengothi ngcono ngihlale nalo. Uhlale nobani? Ungashiya umuzi wakho bese uhlale negate. Hayi ngeke mama uyenza. Incane le ngalo oqala kunawo. Hayi. Uzohlala nayo wena. Kulungile baby. Kulungile Soyilungisa ngendlela. Yini into elungile? Yini into elungile? Soyilungisa ngendlela. Yini ezolunga? Hayi. Yini ezolunga? Angeke ushiye umuzi wakho ushiye ingane zakho bese uzohlala nabani? Nenganeni engaba ingane yakho. Angeke. Ingane uzoyenza. Angeke uhlale nomuntu angeke uhlale Uthini nengane. Yeah. Angeke nje uzohlala nengane. Umdala uyaqabanga. Uzohlala nengane. Uhlukumezeke kakhulu. Uhlukumezeke ini ingane? Hayi ngeke. Ingane zakho sezohlukumeza kangaka nokwenza lento Ngeke ezayo. ngikhona. Angeke ukhona ini? Ushiya ingane, ushiya umfazi, ushiya umuzi wakho. Uhambe hlala nengane. Ingane Yini inkinga yakho? Uthini wena my sister wena usamfuna lo msika Njani? yini? Indoda mayibuye kimi. Eyama ibuye kimi. Ngoba mayikhala ngokuthi wena uphelele, angufuni uhalf. Ngifuna uphelele. Inhloko yekhaya ayibuye ekhaya. Ubuye uqhubeke futhi njengoba kade wenza. Yini inkinga? Yini? yeah. Ya ngisacela uthaqelwe. Okay, umushuka yini ukuthi sihambe sekhaya solungisa izindaba zethu? Ushuka Hayi yini leso indaba? sikhathi. Ngoba mayise kayachisa suyachisa manje awuthiyami. No. Nini? Nini? Ngiyacela Nkosi yami. Ushada awukwazi ukuphela kanje. Sekaqalela Hayi, phansi. Siye nje khanje solungisa mina nawe silungisa ingane. Ngiyakuzwa uthiyami. Angeke usulungise sekuqaleni. Ngeke. Ubuyaphi? No yima sister. Cela asifuni idrama lana. Asifuni idrama. Asibayeke sister. Asifuni Ngizoyilandile yami. Uzoyilandile. Ngizoyilanda eyami indoda. Uzobona. Naseyingene la. Uzobona ukuthi eyami ngiyilanda. Eyami ithi Leyo ngeke ngisakhuluma la. Unesprincess 100% sure. Okay. Istop 8 sister. Awu 8 wenza kancane 10 lo. Yo. Lenda ngishisa imakhekhe ngibhakanayo. Okay. Alright. Yayibona ke lento basivalela ngaphandle sister asivaye la. Asivaye my sister yo. Bathi bashisa makhekhe babhakana isistop 8. Yo. So uthi my sister ungasho ukuthi today iyajolana 9 kusizile ukuthi ulithole iqiniso. Yeah, as for today, okay, at least sengiyazi ukuthi kwenzakalani. Ngiyazi ukuthi ubhizi ngani, at least ngiyazi ukuthi wherever lekakhona khona lento akabhizi ngayo, but the one thing I know uzobuya ekhaya. Yo. Because akukwazi ukuthi ashiye umfazi wakhe, ashiye ingane, ashiye umuzi wakhe, then bese decide ukuhlala nengane encane. So as for now, ngiyabonga for everything you have done. Yeah, at least sengiyevumile ukuba kwenzakalani. Yeah. Bafethu it's your boy Smazi siyafika la ume out uthini uchoose side chick. It's your boy Smazi rooftop. Siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani sister so provide izinto efana nabo ma counseling kanje. Okay. Ne. Yeah, but yeah, it's a lot. Hayi. Bafethu do what you do best of which is to like, subscribe. Thank you, Valera.